Endoda ade sikufonela indaba ungayibamba incingo. Bafethu ifoni yami ingene emanzini. Mfethu uqambelana amanga ngoba phela sayibona ifoni uyiphethe. Cha, mina ngisho ukuthi sim card yami iphumile yabo, yangena emanzini yabo. So ngisayifaka erayisini lapha endlini. Sawubona Zet. Ya unjani? Ngiyaphila. Ngicela imali yokwenza ikhanda. Ulazi nje wena ekhanda. Hayi bo, uyangibona ukuthi ngishane ekhanda? Eyi muhle Hayi bo, kabi. eh, dinga imali yokwenza ikhanda. Hayibo. Unamali mina. Hawu Zethi. Nansi nje imali yakhe enceza lana. Sesikhola papa yakho uyangibuka. Zethu. Khola papa wakho uyangibuka, ngiqalela ukudla. Uyahlanya. Ngizowudla. Uthenga ngani wakho wena? Anginayo imali. Awunayo imali? Hayibo. Awusho uyini otho wena? Kwenzakalani phakathi kwena kahle kahle? Awulutho. Awenzeki lutho. Ya, Usesilima mogasi zwana. awenzeki lutho. Utho utshela ukuthi unomshela wena. Awunamanga. Uthe uyamthanda. Angishongo leyo nto. Mogasi zombiza utho mina sizwana. Umbizi, Zombiza mpela. umbizi. Usesilima mogasi sizwana. Asijoli thina notho. Matho singajola wena naye. Soxabana sizwana. Okay, Enye into ngifuna ubiza abantu njengamanje. okay, ngizoyobalanda. Ngifuna umhlangano sizwana. Okay. Awuhambe. Azikufa unyawo. Umuntu azalamba. Sekho umshana oqhamukayo nje ngala. Awunanga umshana. Ntwana yami. Awuzela. Ngibizelani? Uba igama lakho. Hayi, wambuza igama athi uqalisa iqolo yini? Wena apha nijwayelana kabi. Pho ngibizeleni, ngibizele lokho. Awungiyele esitolo. Hayi, kwathi ekhaya mina ngabothunywa. Mina-ke kuzongiyela esitolo. Mazoletha imali. Nayi vele imali ngiyakunikeza. Oh, ngiyabonga. Cha, Uthi imali mama- ongithengela ngayo le. Hayi ngeke, mina yiphi le ngizoyithola? U2 rand. Awu ngeke, swancama uyekela. Awu yekela. Awu awu awu. Lapha ngisuyagoloza ngizofike kubambe ngempama mina. Awu ngeke, mina ngizosho phela kubaba. Oh. Baba khona ezongenze lutho, ungiyele esitolo la. Ngizothatha u4 rand. Mase kushaya ngempama. Awu ngeke, yekela mfana, yekela. Ye baba ngithengele esitolo la manje. Okay, letha ke. Hayi kodwa ngeke mina mase ngikhathele ngizobaleka nayo le mali. Yazini, ngithengele into engiyifunayo. Igwinya na nophulona abawu2. Awu ngeke mfana, mina ngizothatha yiphi? U2 rand ngiyakutshela nje. Hayi ngizothatha u4 rand. Ngiyophula ngempama. Yona mfana baleka nemali yami yini. Hlayilwazi ukuthi ngozubaleke njalo ngizokubamba. Mogasi bapha abanye. Ngibatholanga. Uphudola. Ngitholanga. Ubukanyezi. Ngibatholanga. Okay, yazi nini umthetho ke la ayikho omningi lemthetho. Uthini manje lo mthetho? Umthetho wokuqala uthi sola kusasa geza kathathu ngosuku. Kathathu. Ayikho leyo nto. Yebo, baba. usukahle Eh, bhuti. Kathathu. Indoda igeza kanye mfethu, indoda Yebo. igeza kanye. Into echazayo eh ayikho. Sola kusasa geza kathathu. Lokugeza indaba endala leyo. Hey, hayibo wena. Ngizogeza kathathu. Hayibo. Geza kathathu shintsha kathathu kusasa. Sifuna ukusiphatha nasekugezeni manje. Mayazi ikhwapha ngezumtsinsila. Hayibo. Siyaxabana. Usuphethe ngisho nanemzimba yethu. Hey bo mfethu. Lo nuka ikhwapha lo secaleni kwakho lo hamba naye. Wangikhomba wena. Wena ngicela usihambele la. Ngizohamba ayikho inkinga kodwa kufanele icabe kahle lento le. Manje- Akho nto esoyicabanga Ngicela la. isitolo wena, ngicela usihambele la manje. Ngizohamba. Mtshele, mtshele malume, mtshele lo mfana Manje ukuthi awazi akahambe la. ukuhlehla. Eh wena ushaya umalume. Eh wena ushaya umalume. Eh wena ushaya umalume. Angiyigeni bafethu ezama-fight. Wavala umlomo. Ya wena mfana. Ya, bakithi ngiyothenga lamagwinya. Ngafica kuvaliwe. Ucabanga ukuthi mina yesilima njengawe. Ngani manje? Ubaleka nemali yami. wena. Hayi bo, angibaleki nemali yakho. Awuyikhethelela. Ufuna kushaya ngempama yesandla noma ngento ongayiboni. Hayi bo, uyangibhedela wena. Oh, ngiyakubhedela. Awubambe lana. Hayi botoli, ngishayelani manje? Hayi botoli, wenzani? Hayi ngeke, mina ngizohamba mina lana. Letha imali yami. Jwayela kabi. Skora mfethu. Sho mfethu masiphela. Usijwayela kabi lo muntu lo. Mfethu uqinisile mfethu usijwayela kabi uthi asigeze kathathu. Shintshe kathathu. Hey, lo mjita ethi ama cosmetics asekhaya phela phela ngeke. Hey mfethu uqinisile ngathi nasekhaya sezophela mfethu. Ah, ngempela mfethu, hayibo usijwayela kabi lo muntu lo mese simqondise lo. Hayi, uyamazi nje nawe mfethu, uyamazi uma wekho uzolokhu ekhuluma manje yabo mhlambe mhlawumbe uzothola ukuthi uyadlula nje la siyakhuluma ngazo vele yomtshela yabo uma siyashaya. Kanti yabo nje uma segcina phakathi kwethu mina nawe. Thule nje. Hayi ngiyakuzwa. Ya bithi. Mm. Ey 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 ey. Ngifisa ngabe ngifisa ngabe le nje isishonile. Uba manje lo? Uzethe. Uzethe? Mfethu ngifisa ngabe sishonile. Mbulale poison, mbulale. Hayi hayi hayi. Ngimbulale mina. Ngcono ngimthumele inkabi yabo. Mm. Ya ngiqinisile kodwa uma yogadi ngizodila naye mina. Yabo ungamthumeli inkabi, dile mina naye. Yabo. Okay. Hey. Uphi manje mfethu umalume uSihlangu mfethu yazi ngithi ngilinde yena la uthe uyabuya la ekhaya. Mfethu umalume mfethu. Hey hayi yabona mfethu. Hey. Cela kuyowasha izitsha mina mfethu lapha ekhaya. Mfethu sure mfethu athi ngiyombiza la umalume ekhaya. Angiyikholwa-ke le esanda ukwenzeka. Lo mfana ungishaya ngempama. Ha. Awunkanyezi. Sho mayogathi. Uhlaleleni la? Mfethu sanathola iy'mpama ey'nzimane. Awunamanga wena. Mfethu umuntu ungishaya isandla singaze esihlathini. Ey unamanga wena ngikukholwa wena. Hey mfethu, ngizokutshengisa kodwa lowo mfana. Ngifuna kushaye nawe. Khohlwa mina mfana mangisabise. Hayi wena uyigwala wena. Uwona ngifundisa ukugwala nje wena. Na wabaleka kwempela. Ya ngabaleka, wathi na inyoka nje ngabaleka. Kunemithetho emishayo la. Ibeke ubaqala lo mthetho. Uzethe. We ayisile ke lo mthetho awusho. Uthe ugeza kathathu. Mfethu nabona ukuthi ayisile lo mthetho. Ushintsha kathathu. Awungeke. Hawu. Sukela kusasa. Sukela kusasa? Ya. Awungeke mfana. Awu awu awu. Hayi kancane kancane lo zethu kancane kancane lo zethu wakho. Kusasa ngifuna luwenze lo nomsebenzi. Uzobona, ngizokubona. Inhlekiso lwamuntu. Ayitsek man. Nawe. Hayi bo Dolo, wafaka umqhele ukhumbula emakhaya yini? Hayi lutho zethu. Manje ufayeleni pho? Uthi mina nginamaphawu ongewuziwaqonda stand. Hayi bo Dolo, namaphawu wena? Yeah. Hey, hayi. Wazongihlekisa fana. Sefuna wabona amaphawu akho mina. Hayi phela manje. Oh. Ngilinde nje ngicasuke uzobona. Oh, bese ucasula uzongikhombisa. Banizokhuluma into ewurabishi. Uzobona. Njengoba ngikubizile la nginemthetho ewuthunayo fana. Awuyisho leyo mthetho? Sekugezwa kathathu, kushintshwa kathathu manje, sola kusasa. Ngicabangile kahle lento eshoyo. Ngicabangile futhi kahle. Hayi ngathi ayicabanganga. Because lento eyikhulumayo urubbish. Urubbish. Udoti. Wena. Kuwo wonke umuntu ola endaweni. Oh. Ibukiswa kwadoti lento eyikhulumayo. Okay, umuntu ogolozayo uyashawa ngithi uyakwazi lokho ethi wena. Mhm. Futhi namele kushaye. Ayi ukuthi mina ngizowazi ukungishaya. Ngikwazi. Mhm. Uzovinjwa yini? Well, ngipiyelekile mina. Yazi nongikhombisa amaphawu akho mfana. Mina ngithatha kancane. Ngikhombise. Bamba la. Hayibo. Hayibo. Xolisa fana. Ngiyaxolisa Zethu. Zethu wenza kanjani lento? Hamba la. Alright. Isho ushayile nalokho. Sho manikeza. Sho mfethu mayokhathi. Hamba kanjani? Hamba kahle. Yagcina itholile imali yestokfela. Sagcina singayitholanga mfethu imali yestokfela. Kwenzakalani? Udola agcina sitshela ukuthi imali zethu idlekile mfethu. Hayi ujwayele udola. Eh uyajwayela mfethu udola. Udola mfethu sazama mfethu ukumshaya mfethu isandla sijike emoyeni mfethu. Hey uqamba amanga wena. Ngiqinisile mfethu athi ubhuti wakho akaze kutshele lutho yini? Akaze angitshele lutho. Hawu ubhuti wakho mfethu athi akutshele lutho nakuxoxeleni ubhuti wakho endlini. Hey akangixoxeli. Udola akashayeki mfethu. Yena asishaya ngequphe elilodwa sawa sonke phansi. Hayi unamanga mo, hayi unamanga. Ngiqinisile Hayi futhi unamanga ke wena. futhi udola agcina sithengisa u-50 rand cabanga. Asambe solando 50 rand sithenga i-drink. Asambeni. Phumeni ngala. Owami, cela uma uthola le VN uphendule phela. Yazi kade ishaya ama-VN ikufonela ama-message lutho ukuphendula. Ngenxa yemali bese azozibe kanjena. Musukuyenza kodwa uyakucela. Oy zethu. So score. Mfethu ngicela ushintshe le mthetho mfethu. Usho iphi umthetho? Ukuthi sigeza kathathu, sishintshe kathathu. Oh. Ngiyakubona wena uzwana nokugeza ukufuni. Hayi hayi, angishongo ukuthi mina ngizwana nokugeza. Indoda igeza kanye. Umdala lo mthetho. Hayi kumina awukho mdala usamusha. Okay. Yazini ke senze kanje. Kanjani mase kunezimali njalo ngenyanga ithenga izinto zokugqoka, musuba ile zokugcoba nokugeza. Hayi hayi hayi, angiyifuni imali yakho, hayi angiyifuni imali yakho, hayi angiyifuni. Awuyifuni? Hayi angiyifuni imali yakho, manje ngathi ngiyahlupheka ayilutho. Oh, ubalekela ukugeza hlahlo wena. Hayi angikubalekeli ukugeza. Manje pho yini inkinga? Hayi mfethu into zasekhaya sezizophela mfethu. Sezophela. Ya ingakho ngisho njalo. Umthetho uqala namhlanje. Hayi mfethu ngoba ngisho mfethu sezizophela mfethu into zasekhaya. Hayi, yazi isikole ngihambele la, nginenkinga nami. Ayi sala vele ayi. Awukho umthetho uzoshintsha mina. Ya ne? Umuntu ufanele upgrade manje le endaweni. Yize nje noma ekhathele ukuxhaphazeka. Fanele kube umina manje umuntu ophethe le endaweni. Indaba yaze kuthi ikhace phansi nje. Umuntu ukukhathela anayo ngisho imali ye-drink. Awuthi ngilale. Sho mayokhazi nangi lapho udola ulele. Uyena leyo shosho. Eh shosho uyena udola ntasamazi nona udola. Asambe somshaya. Asambeni sinyonyobeni. Isho impela bekwenzeka iphutha. Akhuleka mfethu ungasabi. Okay. Hayibo, kwenzakalani manje mfethu enyaweni lakho? Mfethu bengidlala ibhola. Hawu sorry mfethu. One, two. Uzani la. Sho Doli sibizeleni la. Aningithengele ice pop. Ngesiyenze leyo nto Doli, ungabofuna ukhokha imali yethu. Wait. Bafana bami. Ngiyabo mina. Mina ngudola. Insizwa engathinteki. Nginingenze lutho nina. Nobani bawuthunje. Bancane kabi. Qinisile? Ya. Wa, wena uyasithusa. Hayi uyakhumbula kwalo yami day. Niba Eh. u4. Eh ngiyakhumbula. Ngishaya inqindi eyodwa. Eh. Ngiyakhumbula ngithi lo mqolo ufakile. Ayelani lana. Nangithengele ice pop. Noma mina ngidila nani. Dola mina ngiyele mina esitolo ungafuni ukukhokha imali yethu. Hayi bafethu. Angitsho ukuthi mina ngiyanithuma esitolo. Ngakho-ke inina enothengela mina esitolo ngey'mali zenu. Yabona mina ngeke ngiyenze le nto. Mayokhathi ungadlali lo, ungadlali uDoli. Esidlale lo thina. Hawu, Ngempela siqinisile. lalelani la. Ngathi wekho ukuthi kuphethe bala. Senilalela imithetho yazethu. Ngitshela ukuthi uyena ophethe. Elalelani la udolo ophethe la yezwani. Phethe uzethi la. Phethe uzethi lana. Khale sakhe isicathulo ngesizwe ngawe wena. Ngoba seningixoxela inganekwane ukuthi kuphethe uzethi kumele ngitshela kahle ukuthi kuphethe mina. Saye senenza ube drink ingasabi ice pop. Wena uzavole wena ungaphatha la kamashu nje wena. He, cha usodlala wena. Sazodlala ukufa ngesizwe ngawe wena. Yini nabafana? Bengiqalazi phela ukuthi ngibuka nikhuluma nobani, yezwani? Ngoba mina ngisanihlephula ngey'mpanga manje ungabi indaba zalutho. Thina niyaphila. Ungasithusi siyaphila. Oh my God, angishiya ngedwa ngilele phansi. Yewena, awungena esitolo mina. Ujwayele uDola. Yewena. Phinda ngenye impama, yes. Ngiyaxolisa ngizokuyela. Hamba, hamba. Oh. Awama. Eh yabo manje mhla kunengane engiyifunayo. Eyiphi? Omo. Eyazethu. Hayi siyona yazethu yamqhele. Hayi hayi hayi. Hayi bo ayamqhele futhi mina naso siyanje. Awu right. Eh. Sanibonani. Eh malume mkhulu. Mina uDola wabona. Ah malume Mina ngane nobaba wakho wena. Xolisa xolisa. Mqhele mfethu ngize kuwena lapha. Khuluma ndoda. Azi mfethu ngifuna amaphakutha ngingashayeki la. Unamaphakathi ungashayeki. Sure. Buka wena ndoda ufike kusasa. Ngifike kusasa. Ufike kusasa. Okay, ndoda. ngizofika kusasa. Malume omkhulu soficana endlini. Hayi ungahamba wena. Mogathi mfethu, Ya, njengoba ngikubizile mfethu la, cela usizo lwakho. lana. Ukhiphele owami. Okay, ngizokukhiphela yona kodwa imali. Awumogathi awukahle yazi nomkhiphe lo muntu uneza imali uma ubuya imali vele ufunayo. Eyakhala ifoni anguma ngifonela. Ma. Oh, uyangibiza manje. Okay, ngiyeza. Sethu uma uyangibiza. Ngizokubona. Eish, ubanike manje uzomthuma-ke. Oh, nawu manikeza. Yozethu. Sho manikeza. Eh ukhala ngani? Manikeza mfethu, yazi bengikhuluma noma ugazi la ngifuna ngikhiphele owami, sevele wabiza uma wakhe. Oh ngizokukhiphela yena mina owami. Awumkhipheke. Oh ngizomkhipha kuqala nami khona usizo ngifuna ungisize ngalo. Funa size ngani manje? Ungishayele uDola. Ushayela udola? Eh, Ushayelani mo dola? ungishaye ngempama. Eish, okay yazini izokusiza, awumkhiphe owami. Alright, ayikho inkinga. Sombiza.